Are you scared? Hayi bhuti ngikuthi nyamazi leyo muntu nje. Akumazi. Bhuti ngithukile nami ngibona ngajaka edlala umntana. But mina ngimncane inkinga ila. Mina yazi ukuthi ayimncane. Manje masangithembisa into ekanje yabonayo. Baba mina ngeke ngimlahle umntana. Usengeke alahle umuntu wakhe. Yena uzolahla wena. Izoba the other way around. Yeah. Ay. Engathi isifana imihang up. Uzomenzani? Ungijwayela kabi lo mfana. A whole 2 years. Uzomenzani? Ngizodila naye spiritual but I swear. So mawuthi ufuna umuntu wakhe amlahle uzoloya umuntu wakhe. Ngizoloya yena ukuthi umuntu wakhe amlahla. Angithi mina naye sihlanganiswa into eyi-1 sinomntwana. Kanjani because asajwela naye? Umntwana uzongiallow ukuthi ngikwenze lokho. Umntwana wami unegazi lakhe. So mina ngizodila naye spiritual. Uzoloya umntwana wakho? Angeke ngiloya umntwana ngizoloya yena. Angithi udlala ngama-feelings wabantu yena uClever. Ngizomfundisa ukuthi uClever ubani. So mamloya uzomloya ukuthi akekho uzomfuna. Akekho uzomfuna. Okay, what's gonna happen? Like akekho uzomfuna. Why bangamfuni? Because mina ngizobe ngimenzile ukuthi bangamfuni. Ungijwayela kabi lo mfana lo ngizomfundisa abantu. I can. Serious? I can. Ngizomfundisa abantu ungijwayela kabi lo mfana lo. You are abusing your power. I'm not. Na you abuse the power yakho, abuse indlela engimthanda ngayo. Ubonile ukuthi ngimthanda kangakanani, maqedwe uzongenza kanje, ungenza islimi. So ngizomfundisa ukuthi uClever ubani, ngithi yena uzibona uClever. Mina ngibhara. I'm always curious.